Ngiyabonga. Sawubona AJ. Mina igama lami ngiuPrakash. Ngiyakwamukela ke manje ngale medali. Woza. Vishwa, Ayebona. usuqinisekisile. Ingxenye yemali yalomcimbi izwana kwi-NGO wangithi. Ngiyaqinisekisa mnumzane, ulokhu ngekufane nakuqala. Imali yethu izongena laphana kwi-NGO ngiyakutshela. Kulungile uqaphele. Nkosazane konke kulungile, gqibela ngokushesha uqaphele. Usabelani mekukhonulile lana? Batha. Yazi ngenza ngathi nginomdlandla nje lana. Kodwa yonke into izolunga ngithi. Ungakhathazeki sisi, yonke into izolunga. Manje wena khumbula into eyodwa nje, kumele sikhokhele zonke lezi zikweletu. Hayibo mebuya kodwa baba. Ungakhathazeki ngalento, sengilungise yonke into. Tshela abanye abafana ukuthi bame esangweni. Akwethu nje ukuthi siphumelele, ihandi. Salonke nazi ezinye ingcezu zobucwebe. Ukube nje ayizange zithathe imali lapha kukalinde bengingabe ngikhokhela yonke imali yakho. Ngiyabona. Ngempela intshontshiwe. Noma ubuyifihlile. Ngakwenzelani kodwa lokho? Salonke ngiyimisela ngokuthi ngikhokhele sonke isikweletu sakho ukuze nendodakazi yami izophuma kuyo yonke lento le. Lisanti. Ayikho into engizoyenza ngaleli golide mina. Ngifuna imali yami. Ngifuna njengamanje, angizwa kahle wena. Uyazi Visante, fuze ngabe wena ngikubhadlise ejele ngokuthi imali yami awuyikhokhile nje, angithi uyakwazi lokho. Kodwa ngikwenzile lokho. Impela. Ngokutshengisa isimo sengqondo ngemali yomkhonyana wakwakho, ngithukile ngithi wena. Manje uyabona ukuthi kumele ubhekane nemphumela babekazi. Salonke ngamukela noma sephi isijezi songinika sona. Unesiqiniseko? Kulungile, thatha ikhala lakho bese uhlikihla enyaweni zami. Mase usishaya ngempama futhi, yenza ngokusheshsha. Ngithena shesha. Kodwa AJ emva kokungibona kulomncintiswano namhlanje angazi bakuthi ukuthi uzongenzani. Kodwa bengekho into bengizoyenza, ngiyacela bandla ungixolele. Ngiyacela ngempela. Wonke umuntu uthi ngumuntu olungile, ngakho ke ngicela ukuthi ukuqonde lokho ngikwenzile bandla. Hallo? Nkosazane. Konke sekuhleliwe manje, okwamanje ngene enkundleni zokuxhumana. Vulela umabonakude. Ngiyabonga. Lila madam, uzizwa kanjani emva kokubandakanya kulo mncintiswano? Ngingenele lo mncintiswane njengowakwa Gavin. Torka, i-TV yamemeza. Kwenzekeni Torka? Futhi ukudlela idahi ihandi ngalolu suku usiko lwethu. Ingakho nje ngijabule kabi ukuthola ithuba lokungenela kulo siko lwanamhlanje. Oh, namhlanje umpheki wethu ke kuzoba umnumzane Abiram Jahagida. Ngizocela ke ukuthi simshayele ihlombe simamukele sonke. Namhlanje idayihandi izoba ngebaluleke kakhulu kuthina sonke nemnandi ngoba oyingxenye yayo unkosikazi kaMnumzane Jahagida. Asimamukele sonke, simshayele ihlombe.
Ngila. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.